Siphinde sithathe ithuba sibingelele la kuwo wonke umuntu obe nenhlanhla yokuhlangana nathi. Mawuthi mhlambe usubscribeile noma mhlambe ujwayele ubona ama videos ethu, siyabonga kakhulu ukuthi uphinde usivakashele la kulendlu yethu siyivulile bizokuthiwa iHouse of Radical Intellectuals. Siyabonga kakhulu. Mawumusha uqala ukuhlangana nevideo yethu, siyakwamukela nawe. We are House of Radical Intellectuals. Siyindlu ke eyikhulume izinto ngoba zinjalo ngenhloso yokuthi silekelelane engqondweni, ngoba ukuze sikwazi ukuphila impilo esile nene meaning kufuna umqondo wethu bese simene esikahle. Siyavuma siyile esikoleni kodwa thina as House of Radical Intellectuals siyakholelwa ekutheni khona la kufuna silaphane khona sabantu abamnyama. Okay. Isihloko ke esokhuluma ngaso namhlanje sithi amazwe omhlaba abuswa uSathane. Amazwe omhlaba okufaka nezwe lethu South Africa phakathi abuswa noma phethwe ngumbuso wakaSathane. Sizokuveza ke ukuthi sikuchaza ngani noma sikuthathaphi. Kunama emblems esisiwasebenzise. Number 1 nansi yokuqala. Mawuthi uyaqala ukuhlangana nathi iAfrica le, umuntu omnyama lo. Mzwane kufika ama colonizers, abantu ababezodlala elizwe, amangisi, amabhunu namajalimane nabo bonke abezizwe abebeqhamuka eEurope noma ama Europeans. Afike enza sure ukuthi umuntu omnyama noma engaphila kodwa ikhanda nomzimba kufuna kuhlukane. Umuntu omnyama ahlupheke kuze kubhubha umhlaba, aphile ngokucela kwezinye izizwe, azayofa noma kuze kubhubha umhlaba. So thina ke as House of Radical Intellectuals inhloso yethu ukubona umuntu omnyama strong engqondweni njengesizwe sama China noma njengesizwe sama Japanese nama Koreans. Sesikuchazileke lokuthi kungani sifisa umuntu omnyama acabange njenge China noma acabanga njengama Japanese. Sinenqwaba ama video sesiwakhiphile, mhlambe ungahamba uyacheck. Enye ke ama images esike noma ama emblems ke siyisebenzise le. Number 2 sesikutholile ukuthi umuntu omnyama waba isigqila la eSouth Africa for more than 500 years. Yabo. Sikuchazile lokho kwamanye ama video sesakhipha phambilini. Umuntu omnyama wafaswa physically, waswa destroy psychologically ukuthi ehleze umgodoyi ephila ngokucela kwezinye izizwe. Iyona into ke sisolwa nayo leyo. Okugcina inhloso yethu enkulu ukulungisa umqondo womuntu. I-challenge ke sibhekene nayo kuleli izwe mawuyincitha buchopho enesifiso sokuthi sokulekelela umuntu omnyama ukuthi acabanga ngendlela okuyiyo noma enze izinto ngendlela okuyiyo. Into eshaya la ingane zakwethu iyodwa. Thina abantu abamnyama masithanda izinto noma kukhona into esiyithandayo siyithanda ngokwenhliziyo bese sishodisa emqondweni. Besicela la ingane zakwethu ukuthi nanoma yini into oyithandayo awukufisa awukujwayela ukuapply umqondo kuyo khona uzophila impilo ene meaning. Remember, mawuzelwe uzalwa ungazi lutho. Ezukhula bese kuba khona ama systems akhona abantu abazokuprograma. Kube khona izinto ozoyithanda kakhulu ngokwenhliziyo. Kodwa makufika umuntu nomqondo ohlukile, mhlambe kuvezela ukuthi lento oyithandayo useless and ayinamsebenzi walutho bese uxabana naye. So kumsebenzi wethu ke thina as House of Radical Intellectuals ukuxukuzisa umqondo womuntu. Inhloso akukhona ukudelela, mhlawumbe ukudelela abantu kepha ukuvezela abantu iqiniso. Right. Kunento la ingane zakwethu ebizwa ngokuthiwa iEiffel Tower noma iobelisk. Uyabo. Mhlawumbe abantu abaningi benu izobadida lento le. Kodwa kunencwadi la esinayo and it's an ebook. Nanombane ngayifunda lencwadi. Isihloko sayo sithi Devil is a Prince of this World. Yabhala uWilliam Guy Carr. So uSathane iyona nkosana yala emhlabeni. That's a must read book. Ma umuntu nje ufuna ukunderstand uyoyithola lonto leyo. And you understand ukuthi iBhayibheli leli lafika nabelungu lafundisa ngenkolo kaKristu
labantu abafika nalo baba ama-satanist. Le ncwadi yakuvezela loo nto le ukuthi labantu abasilethele incwadi yeBhayibheli la eSouth Africa baba ama-satanist, and asikwazi ukukuphikisa lokho because akekho umuntu othi uyisazi sikaNkuluNkulu noma uhlobene noNkulunkulu kodwa ongakholelwa ekutheni kunabantu ekufuna benziwe igqila. It's a fact ukuthi thina abantu abamnyama besenziwe igqila. Ingakho sinezinto ezibizwa ngama-Freedom Day. Kodwa mawuthi uyahlehla emlandweni leyo nto ibizwa nge-Sharpeville massacre la kwabulawa khona abantu besifazane. Ziningi kakhulu igameko la kwakubulawa khona abantu abamnyama bengenze lutho, bebulawa abelungu abasifikela neBhayibheli. So le ncwadi le ka William Guy Carr ethi Devil is the Prince of this world iyakuveza lokho. But namhlanje sizokhuluma ngeobelisk. So iobelisk noma Eiffel Tower kuyisibethelo seyisebenza kaSathane ngoba yonke into ukuze iqine kumele ibe nensika, yabo. Mhlambe ke wena ukubone lento le. Nansi into esikhuluma ngayo. I-Eiffel Tower noma iobelisk. Ubona lento le. Ikhona endaweni ekuthiwa yonke indawo ikhona kodwa igqame kakhulu lento le kunezwe kuthiwa iFrance elise Europe. Cishe ne-image ye-club yakhona ebizwa ngokuthiwa i-PSG, i-Paris Saint-Germain. Neqembu ekuthiwa i-PSG ebedlala uKylian Mbappe linayo le sign. Lento le isibethelo sakaSathane noma insika yakaSathane. Ikhonzi zakaSathane ke mawuyisikhonzi sakaSathane ujoyina lento ekuthiwa i-Illuminati. Siye sithanda ukuveza lokho. Kunento ekuthiwa Illuminati noma uzoza umuntu ekhuluma nge-New World Order yonke lonto isatanism. So labo doti bangabe behlangeneke ebusuku ngoba phela abalala ebusuku. Siphila nabo emini intambama bashiya imizimba yabo bandize beyemkhathini beyoplan ukuthi lelizwe lizodestroy kanjani. Awulali kahle hle mojonele nonsense le Illuminati. But anyway today asikho lapho. Nansi ke insika yakhona. Ukuze indlu thina abantu abamnyama uzokhumbula ukuthi masakha indlu besakha indlu eround. Angithi yabona enensika phakathi ukuze noma kufika ivunguvungu zomoya indlu ingashoni phakathi. Uyabona insika nje yakhandela leyo nto le. So nasemhlabeni ke isibethelo lesi seyikhonza kaSathane. Lento ibizwa ukuthiwa iobelisk. Sizonivezela ukuthi angithi isihloko sethu sithi amazwe omhlaba, the United Nations, wonke lamazwe lawa abuswa yini ngokwenqubo yakaSathane, and uSathane uyona nkosana yala emhlabeni. Sizokhuluma ngeobelisk bese sinivezela ke iproof ngoba kubalekile ukuthi makhuluma nomuntu bese umvezela iproof yento okhuluma ngayo ukuthi masithi amazwe wonke akhona emhlabeni abuswa ngokwenqubo kaSathane. Buka lana ke. Uyabona lento mawuyibuka isuka lapha phezulu angithi ayibona idilike njalo mayifika la bese ihlukane ba uY. Y iziyobambelela phansi. Ake sidlule kwislide isilandelayo ukuze lento esikhuluma ngayo izoba nemeaning. Into esizoyibheka la ingane zakwethu nansi. Angithi sithe sifuna ubufakazi. Sizobheka ama-flag ezizwe okufaka nelethu phakathi okuyi-South Africa. So flags of the world. Ngeke siwathathe onke sizothatha ambalwa. Mhlambe kuyivideo elandelayo sophinde sinivezela amanye ukuze nibone into esikhuluma ngayo ukuthi iqiniso noma ukuthi asisangene emakhanda. Mhlambe nizo understand futhi kwesinye isikhathi ukuthi kungani kuphinde ukuthi kwesithatha isikhathi ukudedela ama video because thina into esenza ukufuna sifunde si research bese siyabuya sokwenza ama presentation esikholelo ukuthi mhlawumbe azomenza umuntu wakithi omnyama acabanga ngendlela ehlukile kunale ejwayelekile ngoba yonke lento esikhuluma ngayo ngeke uzuyithola ezikoleni. So therefore sizoke sibheke ke ama flag amazwe omhlaba kancane nje. Okay. Uxolo Mbijana. Siyabonga uphinde nisixolela kancane nje ngaleli phutha lenzekile. Mawubheka la. Le flag le ine triangle nale ine triangle. Yabo. Okuyilento le. uY kahle. Noma senze kanje. Asiqale nanti iflag la South Africa.
leli flag esiqeda kuliveza njengamanje elezwe lethu South Africa. Mawuthi uyayibheka lento le last time usuka phezulu udilika lento nje mawusuqala la iyaqala ibo y mawudilika la iqala ibo y bese uza la iflag le South Africa mawusuka la phezulu wafika la wabheka le waphinda wafika la wabheka le seku y bese kuphuma le Illuminati pyramid. Le pyramid ke le sisazonivezela into le pyramid le iyona ke le eyisign yani ye-Satanism. So nokusho ukuthi kwi-flag lezwe lethu ikhona lento ekuthiwa i-obelisk ukuthi ngeke uzuyinaka yabo leli flag mawungaliguqula lento exactly iyafana nale yabo mawusuka la phezulu njengoba sisho ukuthi udilika uzophuma ezantsi mawufika la uthi mawufika la uphinde uhluke futhi uphuma ezantsi kuphuma uy lento le insika njengoba sisho ukuthi insika ibizwa kuthiwa i-obelisk noma i-Eiffel Tower bayazi laba bayikhonza kaSathane insika lento le uyabo nathi izwe lethu mzukwane likhululwa angithi uyezwa lonto le lathi malikhululwa lase lingena ngaphansi kwalamazwe lawa ayikhonza kaSathane leyo nto mawufuna ukuyifakazela uthola kwi-flag lase South Africa ikhona i-obelisk njengoba sinivezela ukuthi lo y lo umele ini i-obelisk la ubese kuphuma i-Illuminati triangle lenzo Jay-Z izwe lethu ke leli South Africa nathi we are part of those United Nations angaphansi kwe-Satanism. Number 2 uzobheka leli flag leli elase Jamaica. iJamaica elinye lamazwe elalicindezelwe kakhulu kwakuthathwa igqile eAfrica zokwenziwa noma zithengiswa eJamaica ifike zibe igqile eJamaica. Mawuthi uyafika la eJamaica uzofica yabo le triangle oyibona la le Illuminati triangle exactly and mawubheka ama colors yabona le black uzowufica la ufice futhi eSouth Africa lo yellow lo uzowufica la ufice eSouth Africa so iJamaica ishaya ngama Illuminati triangle 1 2 3 4 kodwa uma umuntu onganakile ngeke uzuyibone lonto leyo angithi yabo so nalo izwe laseJamaica lingxenye yamazwe ajoyina lento ekuthiwa iSatanism. Number 3 bese kuba izwe leli cishe laseCuba exactly izwe laseCuba leli uzoyifica futhi le Illuminati triangle enaleliso phakathi nendawo nakhona futhi nje uyabo la nje mawudilika uza la yonke lento le inhloso i-obelisk le kodwa manje sebemise ngenye indlela angithi yabo lonto le ngoba uyakwazi ukudilika la uphumiyele uphinde uphumiyele so lento i-obelisk i-obelisk inhloso yayo ukuthi la igcineni kuphume i-Illuminati triangle because nansi triangle bafethe ukukhulunywa ngayo sizoyichaza futhi nayo ukuthi ime kanjani kodwa nje ngifuna uvula umqondo ubone lento irelate kanjani izwe lase South Africa linayi obelisk linayi Illuminati triangle izwe lase Jamaica linayi Illuminati triangle efana exactly nale yala eSouth Africa bese kuzoba izwe lase Cuba linayo nalo i-Illuminati triangle uze la lase Scotland leli Scotland sise Europe mawuthi uyabheka la kuhluka imbala la yabo mangabheka iflag lase Scotland ubuye uzobheka iflag lase Jamaica this is one and the same thing into ehlukile imbala ukuthi leli ke sebelifake uwhite because by the way eAfrica kuhlala abantu abamnyama naseJamaica kuhlala abantu abamnyama so igolide leli lokhu kumele igolide umuntu omnyama ngamele ahlangane nalo lokhu kumele umhlaba lo because umhlaba ugreen angithi njengoba ubona kanje umhlaba ugreen umuntu omnyama kumele athole umhlaba umuntu omnyama kumele athole igolide ufuna abe isikhonza kaSathane futhi nakhona ekubeni isikhonza kaSathane ebe on the ground floor la izwe lase Scotland nalo futhi uyayifica nansi Illuminati triangle 1 2 3 4 nalo futhi lingaphansi in fact wonke kahle masingakhuluma iqiniso then bese ubuka iSudan leli liqeda kunyamalala la iSudan lelade silvezile la lase Sudan nalo futhi linayo Illuminati triangle la iSouth Sudan la yabona iSouth Sudan mawungabheka lese South Sudan ulibheka naseCuba this is one and the same thing nalo futhi linalesi star ikhona futhi Illuminati triangle and i-obelisk la ime ngenye indlela angithi yabo but bayifake yawo kwangathi ku3 but anyway ikhona this Illuminati triangle check 1 2 3 4 yonke lento uyayifica and mawuqhubeka nelizokuthiwa iDjibouti ngicathi la eAfrica same thing nayo uyafica i-Illuminati triangle uqhubeke uze kuleli i-Eritrea ise ingapha ngako Ethiopia Somalia ise East Africa
nayo futhi uyayifica this Illuminati triangle. Uze eZimbabwe cha omakhalana bethu maningi amaZimbabweans agcwele la, nalo futhi izwe laseZimbabwe uyayifica this Illuminati triangle ekhona la kwi-obelisk. This is Bahamas, kuneze kuthiwa iBahamas nakhona kwakuhlala igqila zabantu abamnyama, naye futhi uyayifica le Illuminati triangle ezweni laseBahamas enayo le obelisk lo ibona ngapha, right. This is Grenada, ngicabanga ukuthi izwe laseGrenada leli, nalo futhi ezweni laseGrenada uyalifica. Yabona uma ungabheka leli naleli neGrenada is one and the same thing, uyayifica Illuminati triangle 1 2 3 4 uyayifica, bese kuba khona lezi ita imele 666 because u1 2 3 ngezansi be 1 2 3, so u3 plus 3 phuma u6. So this is Illuminati triangle. I mean not Illuminati triangle, this is 666, kumele 666 lento lapha athi nendawo bese kuba lento abayibiza ngeBermuda triangle. Okay, sizodlula kwislide esilandelayo. Kwislide esilandelayo sifuna ukufocusa ezwenikazi lethu elibizwa ngokuthi iSouth Africa. Sesilibheka ke sesikhiphe zonke lezi ezinye izizwe esike sakhuluma ngazo. Right. Mawubheka izwe la iflag lase-South Africa. Kasathane bafethi kunento kusetshenzwa nganento ekuthiwa i666 kasathane. Uyabo. So ake sibale imbala ekhona kwi-flag lase-South Africa. Number 1, oqala o-red, owesibili o-white, owesithathu o-green, owesi-4 o-blue, owesi-5 o-gold, owesi-6 omnyama. So lembala ibe u6 ukuze kugcwaliseleke lento ebizwa ngani nge666. Kahle asabu kusho lokho because eflagini lethu uyayifica i-obelisk kuyinsika yakuphi yakaSathane. La khando ubani ke iflag lase-South Africa. The national flag was designed by a former South African state herald, Mr. Fred Branwell, and was first used on the 27th of April 1994. Thina sesithe ukukhula mbijana, we understand noma siyaqonda ukuthi ukhetho lokuqala lwezepolitiki olwaba khona laba ngomhla ka27 April 1994. Leli flag leli lakhanda Mr. Fred Branwell and laqala nqa ukusetshenziswa kwakubani kwaku27 April 1994. Lo Mr. Fred Branwell nang lo baba lo leli khehla le bhanga noma ibhuno umlungu lento uyena ke kodwa lo kusalayo sayithola ke freedom njengoba kuthiwa sathola ifreedom, kodwa akekho umuntu omnyama owaparticipate noma owaba nesandla ekudesigneni iflag lase-South Africa. So ingakho sithi asinivezele ukuthi lihlobene kanjani namanye angaphansi kwenqubo yakwaSathane. Yabo. So ingakho sithi thina akekho umlungu engasuka eAmerica, eEngland, eGermany, kuphi la besuka khona beze South Africa bezosifundisa ngoJesu ukuthi masifunde sikhonza uJesu sohamba sezulwini. Angicabanga ukuthi banendaba whether umuntu omnyama ezulwini or yesogweni, is none of their business. Kahle inhloso yabo kwakuzodla izwe labantu abamnyama njengoba benza ko-Australia nako New Zealand. Ngomsa kwamveli nqangi bahluleka. But mangabe sekuthiwa sinikwa iflag lenkululeko, angazi le ndoda le a state herald shethi ayisithunywa kahle sikahulumeni wabelungu eEngland. Ibona basidesignela ukuthi man banike freedom, make sure ukuthi wonke ama sign esatanism akhona, bese ujabula ke wena uphathe iflag yakumele uliphathe phela ngoba lezwe lakho, but kubalekile ukuthi ulazi ukuthi lelo flag lelo lisho ukuthini. Yabo. So njengoba sike sasho sathina wena kunezinto ozochazelwa zona, sithina siqhamuke nomunye umqondo because kune planet esiphila kuyona abantu abaningi abangaphili kuyona and amakhanda sisangene. Ingakho sithe asinivezele nama flag ezinye izizwe sithi kunichathazela kancane ukuthi uzothi mawuthi uyafika uyifice this Illuminati pyramid ikhona ne and imnyama. So nonke nina abantu abamnyama kufuna nibe ningene kuphi kaSathane ngani zakwethu. Mhlawumbe okay, before size la noma okay asize la kunalento le iBhayibheli, kunale ncwadi ekuthiwa iBhayibheli ne
kunencwadi yesambulo iRevelation mabiza kanjalo. Isambulo 13 bothi mawuyifunda uqale ku verse 16 ugcine ku 18. Sithathe la ekukhulunywa khona ngesilungu. Bathi lana ake sifunde ngoba kunjalo sobe sesinihumshela. It also forced all people, great and small, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hands or on their foreheads. Lonto uthola ku verse 16. So that they could not buy or sell unless thy had the mark, which is the name of the beast or the number of his name. That's verse 17. This calls for wisdom. Verse 18. Okay. Lento iti nazoke. Mhlambe kuyibonile sign 946664. It's in our hands. I666 ingane zakwethu satanism. Yabo sike sakuchaza lokho kodwa sizonichazela kokulandela ukuthi lo 4 umeleni u666 umele satanism bese kuthi lo 4 umele iIlluminati triangle le khona kwi-flag lase South Africa. So i-pyramid mayizohamba kanje ize kanje inama khona 1 2 3 lapha nendawo bese kuba ilokho njana the eye of Horus yebo lonto le. So ikhona lokuqala elesibili la elesithathu la bese kuba yiso part nendawo lo 4 umele leyo nto leyo kahle. So lencwadi ikhuluma ngalento makuthiwa it's in our hands ukuthi wonke umuntu uzophoqwa makuthiwa force igama lethi force likhuluma ngempoqo wonke umuntu uzophoqwa umncane yabona abahle abancane aba-rich umuntu o-rich ke umuntu enemali abaphuwa abantu abaphuwa njengabantu abamnyama eAfrika ngoba imajority abantu abamnyama bayihluphekela. So omncane oyisicebi oyisihlupheki okhulekile njengathi nje singekho emajele igqila uyabona kufuna batholwe umaka esandleni sabo yazwa lonto leyo on their right hand shethe esandleni sakho sokudla funa uyithole le maka le or esiphongweni sakho or on their forehands. That's why bethi it's in our hand kahle this 666 yabona bese kuthiwa la ngeke nikwazi ukuthenga yazwa lonto le noma ngeke ukwazi ukuthenga ngeke ukwazi ukudayisa ngaphandle mawukuthi unayo le marker le 666 angithi yabo lonto le bese kuthiwa this is a call for wisdom. Igama lethi wisdom the quality of being wise. So ukuze ube ungelekejana yazwa into engishoyo ungabi impatha ufuna uphathe ini inombolo ye666 lento okukhulunyiwe ngayo bafethu eBhayibhelini nawe ungayifundela kwelakho lesizulu noma kwelesingisi iyayisho lento le ukuthi ikhonzi ngoba sisho ukuthi umhlaba njengoba niwubona ningasho ukuthi nine freedom ne but umhlaba at the top uphethwe abantu abama satanist yabo ingakho ninikwe freedom eningi and kwesinye isikhathi engenangqondo yabo bese ukuthi nanombani umuntu ozothi mekhuluma nani nikhanyisela umqondo kube ngathi uyisitha kini ingakho even nabantu abakholwayo sibatshela ukuthi yazi inombolo eniphethe ngane zakwethu ayisabeli uyabo nina niphethe inombolo engasabeli vele nombolweni ngane zakwethu kusetshenzwa ngokubhayizisa abantu siye sibachazeleke abantu ukuthi ngoba kuthiwa it's in our hands umhlaba abafethu uphethwe ngenombolo yama 26 lento sihlezi sisho ngane zakwethu uyabo kukwena ke ukuthi no nisangene emakhanda but lalela la sike sayichaza lento mfethu okuhlanganise zonke lezi inamba ubone ukuthi ayiphumi inombolo yama 26 njengoba siye sichaza ukuthi u4 uhlanganisa no6 kuphuma u10 yazwa lonto le u10 uhlanganise nalo 6 partner vele u4 plus 6 u10 lo u10 plus 6 u16 lo yazwa lonto le u16 plus 6 u22 lo u22 plus 4 u26 kahle bafethu umhlaba wonke uphethe ngenombolo yama 26 yazwa lonto le. So nengane yabona ngoba kuthiwa this is the call of wisdom lokho kuthola ku verse 18 vele bafethu uverse 18 kahle yazwa lonto le u18 inombolo engena ka u3 ku18 u6 666 angithi uthi 6 uthi 12 futhi 18 so ingakho lento ngisho kuyisambulo uyithola ku verse bani ku verse 18 yazwa lonto leyo bese kuthi ibhalwe ku Revelation 13
why ibhalwe ku Revelation 13 uyabona igebengu mangabe iqobola yayibona lonto ayiqoboli imile mfethu ziyaphansi abantu abawu13 zwana kahle abantu abawu13 mawuyimpathu babuka phezulu kodwa isigebengu sibabuka phansi umuntu mangabe ehamba mfethu akahambe ngemlenze oyi1 akagxumi ngomlenze oyi1 uvanga ngemlenze oyi2 you understand so abantu abayi13 mawuzobabala phansi yazo lonto le that is why ngisho esikoleni bebekufundisa ngama common denominator uyayizwa into engisho ukuthi yabo le nombolo laphansi ethize ingena kanje kwethize yabo lonto le angazi ke mongayenza ngemathematics esikoleni thina science mathematics njengoba sikutshela wena uzobona u18 kanje thina bese sikutshela no lo 18 lo inamba engena ka u3 ku18 u6 mfethu 666 angithezwa into engisho no 13 lo u13 mozo times ngo2 uphuma u26 that is why no Jesu Christ kuthiwa inabafundi abawu12 yazwa lonto uJesu Kristu nabafundi abawu12 bese kuba u13 ngaye uyazwa lonto le kodwa mawuyinyoni ngakuyikhuphula yabo uzophatha inombolo engasabeli ngoba le nombolo ama26 inombolo ongelekejana kuyona inombolo empatha yazwa lonto so kahle nabantu abasilethele iBhayibheli la ongelekejana babezosibhayizisa vele ungelekejana umsebenzi wakhe ukubhayizisa umuntu yabo oyimpatha kahle yabo lonto le inombolo ama26 akuyona empatha kahle sabhayizwa ama26 vele asebenzela uQueen waseLondon understand angikho ke lapho yabo but into engizokutshela ukuthi lento uyithola ku verse 13 yazwa into engishoyo ngoba u13 mozo times ngo2 uphuma u26 vele abantu mabe u13 uhlakaniphile babala phansi uzobala labo 2 labo labantu ngoba be13 but mabevala abantu laba kunyakaza ithula phansi yabo lonto le so ama26 lawo even nalo into kaJesu ukuthi wena abafundi abawu12 13 ngaye ongelekejana bayazi ukuthi into ama26 vele niphethe ngenombolo engasabeli bafethu yabo wena umAfrika uyabo umAfrika vele uyimpatha awazifokhola angithi yabo lonto le kuthathwa into yabo yakwamanyamazo kwaIsrael bese kuthiwa wena umuntu omnyama bana busy nayo yabona uzuhlanye uprogram ingane zakhe ezincane zihlanye so Daniel ihlanye so Abraham zihlanye so Maria abantu ezingabazi ezozezifa ezingabazi yezo lonto le bese uthi ongelekejana banidla umhlaba yabo banenza igxila banibhayizise futhi ningakwazi ukubahlasela yebo lonto le ngoba vele emhlabeni bafethu nansi okusetshenzwa that is why they say this is a call for wisdom kahle umhlaba bafethu uphethwe ngokwenqubo yapi yakaSathani yona into esifuna ukuyiveza le nto leyo uyabo siyaxolisa ukukhuluma kanje ingakho singayiveza izwa le nto leyo ngoba manje mawuzokhuluma ngento ethinta inombolo yabo inombolo vele into yakaSathani ingakho siye sithi ukhona umfowethu la oke waphuma ejele yabo bambiza ngoMC Menzisto ukhona lapho kwiTransformation Live ukhuluma ngezinto zasejele uyakhuluma ngenombolo yabo ukhona nomunye umfowethu ekuthiwa uLokhunjana uMampintsha yabo naye banaye ukummema lapha kwiTransformation Live ezothi ukuchathaza kancane ngenombolo awukwazi ukuchathazela abantu kakhulu ngalezi zinto lezi ngoba akukho emthethweni kahle yabo so nathi siyakwazi ukuhogela la sikhogela khona ngendlela yakhona yabo lonto le but sithi masikhogela ngoba siyazi ukuthi nathi vele besindizise emoyeni bese sihamba sokwenza ama studies sihlanganise yonke information bese siphuma lento esiphuma nayo so ingakho sikuconnectela lencwadi yesambulo kanye nalento le kuthiwa ikhona lento sihlezi sibatshela abantu ukuthi whenever you have time go on internet bese uthi 4666 is in our hands uzobona bazokubhayizisa kanjani kahle yonke into ene 666 phakathi befethu into esatanism besifuna umqaqo umqondo ngale nto le asangene ke emakhanda ingakho nibona sihlanganisa singena nasemabhayibhelini singena yonke indawo siyazama bafethu ukuthi abantu bathi ukuhlakanipha kancane kunalento ekuthiwa isiphambano bafethu yabo abelungu mabefika la bathe asibheke isiphambanweni yabo besenza izinto zethu thina yabo sigcina amadlozi senza amadlozi senza nomkhubulwane wafika noShemba wathi abantu abagcinisa abatha waqhokisa abantu amabheshu nedwaba njengoba kwakwenziwa before bathongelekejana bathi mabefika la bathi asibheke kuphi asibheke isiphambanweni so sokhuluma ngesiphambano kancane yabo enye into ekhona yabona isiphambano
siye sithi abantu uma umuntu uboyinqente nesiphambano phakathi ngoba obuka la makuthu umuntu uyagula thuphambanelwe ikhanda angazi noma niyakwazi ini lokho yabo neambulance okuyibuke nje into ephatha abantu abagulayo nayo inesiphambano yabo lonto le kahle kahle isiphambano si problem kahle kahle yabo lonto le kodwa belungu bathini anobheka esiphambanweni ngoba kunemvana thizeni yasifele esiphambanweni kodwa ingayona umzulu ayumjuda yabo anyway kunento ke la ingane zakwethu ebizwa kuthiwa iBermuda Triangle neZodiac Cross before siye kwisiphambano sizobheka lento ebizwa kuthiwa iBermuda Triangle. iBermuda Triangle nansi yabona itriangle le angithi yabona lento le itriangle ikhona sinivezelile bafethu ukuthi ikhona nasezweni la South Africa kwiBermuda Triangle lo mfowethu engimchaza ukuthi uMC Menzisto uke wakhuluma ngomunye usisi ekuthiwa ufikile memela kanti ukhona nalo sisi ekuthiwa ufikile memela owayeboshiwe ezweni lase-Iraq or Iran ngomsa kaNkuluNkulu wagcina kwazile ukubuya abuyele eSouth Africa yabo so kunento ke kuthiwa iBermuda Triangle so iBermuda Triangle ila ngakulezi indawo yabo la iDominican Republic le iCuba le angithi yabo iBahamas lesike sayiveza so ila iBermuda Triangle le akuthiwa kudlula lutho la wengane zakwethu imkhumbi yacwila lana ibhano kwasana edlula la ingena la ngoba ikhonzi zakaSathane kahle kahle ihlala la ngase-America ngithi yezona into engisho le ndawo ibizwa kuthiwa yini iBermuda Triangle that is why this Bermuda Triangle or Illuminati Triangle kumele wonke amazwe ephethwe ikhonzi zakaSathane mangabe sekhulula lawo mazwe bese le sign yale Illuminati Triangle noma iBermuda Triangle besishiwa kwi-flag yingakho i-flag lala nelala eSouth Africa lingenzi lathi mangabe lenziwa lwambheme sinivezelile uMr Fred Brownell yedwa akekho umuntu omnyama wacela ukuthi ezocontribute kuleyo nto leyo uyabo sike sibatshele nabantu ukuthi uyazi ngoba ngiyazi omunye umuntu uzothi mhlambe nisangene emakhandeni mhlambe niphume ejele noma senhlana into enamsebenzi walutho lento sisangene emakhanda akekho umuntu ongahlala isikhathi eside kangaka ezokhuluma esangene ekhanda lakhe obuka lento le mhlambe niyayazi kodwa yabo baye bekhulume ngabantu abaningi kunalento ekuthiwa isnooker sinembobo ezu6 imbobo ezu2 ekhoneni ezu2 esenta bese zoba u2 futhi ekhoneni zu6 lonto imali 666 kahle kahle bese kuba khona itriangle wengane zakwethu angani noma niniqaphele kune triangle lapha yabo le triangle ibhola elimnyama libekwa exactly ecenter bese kuthi wonke la amanye abekwe isinomi kanjani but ibhola lisuke ligadiwe yileli limnyama elisecenter leyo nto leyo isho ukuthi umuntu omnyama kufuna ajoiniswe lento ekuthiwa Illuminati ngenkani ngoba nibonile kwisambulo lokubhala ukuthi nizofoswa ngenkani nina abantu abamnyama vele ni strong noma nihlupheka niyakwazi ukunyamazela usizi abantu abakumele bajoin iIlluminati noma iSatanism ilabantu vele lezi ezinye izizwe eziwikhanyana ayikwazi ukumelana nosizi so imostazo ziyajoina lento eIlluminati nina abantu abamnyama niyahlupha ngoba anifuni ukuyijoin so nizoforced nizoyijoina ngenkani so lelo bhola anoke niyibuke lento le manidlala isnooker ukuthi ayangena wonke amabhola ne elimhlophe ibhola elimhlophe noma lingangena noma ikuphi liyakwazi ukuphuma yabo but wonke la amanye mekangena emgodini ayakwazi ukuphuma but elimhlophe liyakwazi ukuphuma ilona elibusayo ngaphandle ngithi izinto engisho so ama Europeans angena kudala uwhite lo mele white Europeans kahle kahle lento edlala lapha kwisnooker ukuthi uma umuntu onomqondo olula ngakuyibambe lento so that is why we try by all means ukukhuluma ngezinto ezicashile zizama ukunivezela zona ukuthi niyibone khona ningazolona nithi ne freedom akho freedom la emhlabeni kukhala isicathulo sika Satan so be wise and repent while you can so that's what we're saying now mesuzala the power of the cross it's a zodiac cross wengane zakwethu ngoba sike sasho sathi uyabona fana lento kukhonza Sunday ilanga leli yabo lokho kubona la
ilanga lento lengunquzela ilanga. So this is a zodiac cross. Ingakho uzokuthiwa amagumbe man umhlaba yayizona into engisho. Amagumba man umhlaba, this is 1 2 3 4. And mawuthi uyabheka egumbini kunelwane eziwu3. Lezi lwane eziwu3 zimele lama triangle lawo. Ingakho ubona umuntu methandaza athinte phezulu esifubeni, athinte eceleni la embanjeni, aphinde athinte eceleni embanjeni. Ama satanists bafethu noma ikhonza ka Satan mayithandaza ithandaza kanjalo. So mawuthi uyabheka kulamagumbi mfethu 1 2 3 4. Kunelwane eziwu3. Yazi into engishoyo. Kube nelwane eziwu3, kube nelwane eziwu3, kube nelwane eziwu3. Yazi le nto le. So 3 6 9 12 kubuyela back kulento kaJesu uthi wenabafundi abawu12. Jesu engenaba abafundi abawu12 kahle kahle. Uyabo inombolo nje ibhayiziswa ile genge le yabo le Illuminati kahle kahle. So njengoba ubona ke 3 6 9 12 yabo le nto le. Bese ukuthi lo phakathi nendawo bese kuba usun. U13 lo yabo. Yabo empumalanga. Yezwa le nto le. So la kuphuma khona ilanga lapha yabo u13 kahle kahle low, but asifuni ukulosichaza into eziningi bese kuba ile cross le. So izodiac i-cross ila. So kahle kahle mawukuthi nanombani ongazofuna ukukhonzela kulento le ye-satanism, because this izodiac cross kahle kahle it represents satanism. Kufuna hengwe esiphambanweni afe njengoJesu Kristu. uJesu Kristu walengisa esiphambanweni ngoba wengafuna ukusubscribe kule nonsense le. Bese kuthiwa imvana kaThixo iyalengisa esiphambanweni nokwakumele abulawe ngoba vele mangabe la kaSathane la emhlabeni kubusa uSathane nanombani ofikayo ozophambana nenqobo kaSathane kufuna abulawe kahle kahle yabo. Mawuza la nazi lento esikhuluma ngayo yabo le Bermuda Triangle. This is exactly what we're talking about. Understand? Exactly. Yabona ngoba sike sasho ukuthi lo 4 esikhuluma ngayo ikhona labo leli khona 1, leli khona 2, leli khona 3, lo 4. So that is why ubonele makuthiwa it's in our hands bekuthiwa 4 6 6. Lo 4 umele this thing kahle kahle. 1 corner, 2 corner, 3 corner, number 4 kube yilokhu kahle kahle. Yabo ukuthi wonke umuntu kufuna enze njani ajoyine bafethu iIlluminati. Okwenze nje obuka ithombe zakho ze-ID noma inombolo yakhe ye-ID sikuthimise nje ngento elula yabo. Uthatha i-ID yakho bese uyibuka yabo. Ngiyabona kwi-smart card ubuke le ndala angazi nini seniphatha ama-smart card. Kufika qala inombolo laphana ziba u6 mhlawumbe sithi uzalwa ngo92 December 12 izofika ithi 92 ithi 12 yabo. Zinga kulezo nombolo zu6 angithi yabo uzoba phela u9 u2 u12 yabo. Uyibale kahle ukuthi zinga iphindo ka zu6 lezo nombolo lezo ubale kahle 246 yabo. Bese uyesenda kule nombolo ezu4 esenda ekhona lo 4 umele u1 2 3 4 ziba u4 esenda ekugcineni bese ziba u3 mhlawumbe uzothiwa 087 089 086 081 leyo nto imele ubani u1 2 3 yabo kahle kahle yabo. So ingakho besisho ukuthi umhlaba wonke ngane yabo ingakho wonke lama flag lesinivezela enale triangle yabo. And futhi kule triangle njengoba sishilo ukuthi noma udlala isnooker into esuke ibhola lisuke libekiwe la ibhola enjani elimnyama ngoba nina abantu abamnyama kufuna ningene kwini kwi-satanism kahle kahle. So ingakho ubona kunamalungelo amaningi to a point ukuthi nanombani ozamkwanyakazisa kufuna aboshwe yabo. So wonke lawo idlilintahantaha yamalungelo amaningi yenzela ukuthi ninganaki khona nizojoyina kalula lento le yabo. So namhlanje besifuna ukuzonivezela ukuthi umhlaba wonke njengoba niwubona uphethwe ngenqobo yakuphi yakaSathane. Bafowethu bekuyilokho nje bese sikhulume namhlanje. We are House of Radical Intellectuals njengoba sishilo umuntu omnyama bafowethu ubhajwelana. Siyafisa ukuthi niqaqeke emqondweni mase niqaqekile emqondweni nivula amabhizinisi enu nabantu abamnyama
mase nivula amabhizinisi enu nikufunda ukuthi imali isirculate ngakini nabantu abamnyama nincishane nani ngemali njengoba siwabona yabo nje amaSulumane ngeke likunike imali ngoba lithi lihalal lizokuncisha imali umlungu mhlawumbe ibhunu noma yini lesiphila na kwiRainbow Nation ngeke akusupport ebusinessini ngeke eze esaluni yakho mhlawumbe ezoxhuma inzipho mhlawumbe ezogunda ikhanda mhlawumbe ezodla egogogweni othengisa kulo ngeke eze kulo ezokunika imali because emhlabeni sidinga imali mangabe usuqaqekile engqondweni zama ukukhanda imali isabantu abamnyama nathi sikufunda ukuthi imali yenze njani isirculate ngakithi ukuze izingane zethu zibe nefuture nathi sabantu abamnyama siphila impilo enemeaning bafowethu uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha uNkulunkulu uyabathanda abagcina usuku lesikhombisa uzuligcina ke isabatha wena kanye nabendlu yakho wonke siyabonga.